Yabona-ke le ntwana yami le beat engade ngikutshela yona. Akuyona i-beat etheni yabo, but i-beat nje efanele isikhanda, like isikhanda cool, cause you are kinda cool. Yabo, so ngibonile ukuthi wena as a young stunner ungayishaya le mpahla, you know what I mean? Ah, so khuluma ngingakwazi ukuzama uku-add chorus. Yeah, because vele bengikubizele leyo nto leyo ukuthi ungishayele i-chorus. Ufuna i-chorus kuphela? Yeah, i-chorus kuphela, boy. Whenever we're ready, mfethu. Okay, sengi-ready off. Kezwakala bro. Ungithatha ungibeke ngeke yabo sihlukanisa uthando lugqwela ngicela uba ngiqale, wait, sorry, qale ngiqale ekugcineni. Okay, ah, ungithatha ungibeke yabo sihlukanisa uthando lugqwele ngicela ubabheke awizithele ozigqwele ungavumi izingene athi ngikusede sede athi ngikusede kusede uthando lakho, okay, lungenza ngishele, but it's something like that, man, something like that. Yeah, I like it. I like it. It sounds But perfect. Ngiyacabanga ukuthi ingarathi kakhulu base ngi-add verse. Yeah. No. Yeah. I-verse. I-verse lani manje, because ngimtshelile ukuthi mfana fana ngafika azoshaya i-chorus lana. But bro, imagine this boy ashaya i-verse. Yeah, ibe nalani and nikeza intwana ithuba, another chance. Ngiyacela nje. No, u-producer ngithi. Ingoma yami le. But one chance for mfana. One verse, my boy. One verse, can't, can't. One verse, one verse. One verse. One verse, one verse. Your headphones, your headphones. All right. Okay, whenever we're ready, my boy. Mina ngawe ngigqwele, ngiyakutshela, zange bangifaka umoya, mina ngayifela mangithi ngiyophuma ngiyofuna amasende kuze wena nomndeni wami nibedese dala ngikufuna, ngiyakuthemba manje usungowami, inhliziyo ifudumele, cela amafutha. Ingoma yami phela le. Manje nawe Yes, eyakho, but it's kancane. uthanda mina, cela kungashintshi, uyangisanganisa, ufana nawe ngeke aphinde abe khona kuleli, ukhona okuthize uziyangidlela, ungenza ngindizi, wathi uthanda mina, ngicela ukungashintshi, uyangisanganisa, singanqoba nento thina singahlanganisa, ukhona okuthize ngathi ngidlile, ungenza ngiphile, yeah. Perfect, perfect, my boy. Perfect, my boy. Ah, Khulumani, ngiyacabanga ngaleli verse, Khulumani, le ngoma izoba top. Ekuse youngster obhala amadlebe lapho. Oh, what? Yeah, no, with your fingers. With your fingers. Producer. Ngoba ungaboni ukuthi le ntwana le iyangigqilaza. Manje ama royalties manje azongena kanjani? No. No, wena ucabanga kanjani? Asinikeze intwana ithuba lokugcina. And listen, bro, ama royalties azongena. Intwana ngiya-understand ukuthi igqibile, but another chance. Siya understand ukuthi ngigqibile ngomini yami. Yabona manje sengathi manje ile ntwana manje feature mina. Kuba kuyimina e-feature yona engomeni yami. No. No, patient, patient. Let's give it a try. Shh, ungapanic. Boy, one verse, one verse. Uyangiyayizwa ingoma? Yeah. I think it sounds good, Khulumani. Yeah, it sounds good, and we will add the verse. Oh, hayi, hayi ntwana yami, asizame usize njalo, avele azoyivala. Okwamanje, let's retake yo. Retake. No. Sesizwile nje le ntwana manje. Soshaya kanjani retake, cause manje intwana esirekhodile. Why fanele shaye retake manje?